Kwesinye isikhathi wena mzali uvala iy'nhlanhla zengane yakho, uthole ukuthi umntwana wakho uthole i-promotion, usuhamba utshela bonke-ke abantu ukuthi yey ubone usibanibani unyuselwe isikhundla seyinto ethile nethile. Usuzotshela izitha zakho, utshela izitha zakhe. Bonke labantu laba abamthandi lo muntu ozobatshela ngaye futhi bayixakekele. Usuyabatshela ukuthi izinto zihambe kahle, sebeyabona ukuthi hayi cha, asigadle la. Kanti kube umane wathula, wayijabulela abantu babone nje impilo yakhe ishintsha, nawe mzali ibingeke ibe khona inkinga, kodwa hhayi awukwazanga uyibamba. Ngalo mlomo wakho uhambile wayotshela bonke abantu izinto ezingabadingi. Kwesinye isikhathi ingane yakho ibe nenhlanhla, ithole umendo, sebezoyilobola-ke manje abakhongi, wena ubayise kumnyango orongi. Wazi kahle ukuthi ayifanele ngabe ilotsholwa lapho, kodwa uye wena lapho, ilotsholelwe lapho. Siyaqala-ke manje indodakazi yakho iba ney'nkinga-ke emshadweni, usuyaphela lowo mshado ngobani? Wangena emnyangweni orongi. Okunye wazi kahle ukuthi wena qubu lakho ugibhidile, usuyalithatha ilobola. Uyalithatha ilobola, awulihambisi kini. Sukhohliwe ukuthi cha phela nani kade nihleli niyijabulisa lana, empeleni anikaze nenze izinto ngendlela okuyiyona ifanele. Seyaqala-ke manje ingane yakho iba ney'nkinga ngenxa yakho mzali. Uyaqala-ke manje ususola abanye abantu, usukhuluma indaba yamabhadi, kuthi mhla kutholakala ukuthi no, ilobolo lahanjiswe endaweni erongi. Sekunzima-ke manje ukuthi nilungise le nkinga. Okunye sekuletha usuchithekile umshado wengane yakho ngoba wena awuzange uze kumnyango o-right. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ingane yakho iyazama, ibamba amatoho lapha nalaphaya. Hhayi usuzofika-ke wena, hey usibanibane kuseshadile, ubanibane uthenga imoto, uthenga umuthi. Yebo siyambongela usibanibane, kodwa ihlanganaphi leyo nto nami? Usuyaqala-ke wena uyaqhathanisa-ke manje, yazi usibanibane benza into ey'bonakalayo. Ayi wena namanje usasebenza endaweni ethile. Uyaqala-ke manje-ke usufaka ingcindezi-ke engenasidingo enganeni yakho. Usuyakhohlwa ukuthi hhayi cha phela abantu bahlukile, futhi iy'nhlanhla zabantu ayifani, nokuthi asihambi indlela eyodwa. Ngaleyo ndlela ngeke sithole zonke izinto esiy'funayo ngesikhathi esifanayo. Kodwa wena usutshele wonke umphakathi, usuqhathanisa ingane yakho nabanye abantu ongabazi nabo ukuthi imali yabo bayithola kanjani. Uzofaka ingcindezi engenasidingo kweyakho ingane. Uyabona ukuthi kuye umzali uyena inkinga, uye ovala iy'nhlanhla zengane yakhe, akusibona bonke abanye abantu. Uwe mzali okuthi uyayithanda ingane yakho, kanti hayi cha, uyithanda uma yenza izinto ngale ndlela le wena uthanda ngayo, le wena ufisa ngayo. Uyamcindezela umntwana ngaso sonke isikhathi. Hhayi bengiyisholo nje ukuthi wenzani ngalokho sekuthiweni.